ngami lapho ukuthi sithi sizokuvakashela wabona. Sidala lesikhathi ukugcina sisina lapha emsebenzini. Since ngigcina leso sikhathi manje hayi. Kunzima kakhulu ukuthi. Can I use the bathroom? Yeah, ikhona ngale sivela khona. Manje uye lo muntu ongakutshela ukuthi uphathela yena. Ngoba lapha sibuya khona vele ngamjayele That's straight. Next system Peter uVictor no Elias bonke babuya khona. Babuya khona. Nobaba omncane wami. Futhi lawo bawuyikhulu strong. Manje wabona impilo yaqhubeka kanjalo. Salihamba lapha. Ngiza nabantwana ngoba bona kudla. Ngancane. Impilo inzima. Ukale TV man, ukale TV. Bantwana banyana. Uthelile. Yabona musi. Lana ngiphila ngedwa, bantwana laba bashuda ngomama. Manje ngishilo ukuthi bangimakethele. Manje mina ngihlangana nalo. Ngihlangana nalo. Ngabe sinathi angithi bayisilo ukuthi awunangi. Esisondela lapha ngathi shiye charger lapha, sashiye charger lapha emotweni. Manje sisafuna ukubheka charger lapha emotweni. Ngiyabuya manje mngani wami. Baphile njani manje? Ithi itholela charger leza ngapha mimi. Unesibindi phambi kwabantwana bakho. You have the audacity ukumtshela yena. Awuna sibindi. No, you don't even my time. Wow. Bona ngifika ufuna i-toilet. Wow. Ngalini?